Hayi bantwana benkosi, bafike babhala abafana bakithi bathi sakhula ngomthandazo. Haleluya, amen. Sakhula ngomthandazo. Hawu ngase ngiyafika bantwana benkosi. Ngafike ngasho ngathi bafana bakithi sathatha isinqumo ukuthi thina siyogana ngomthetho wasePhalamende. Siyogana intombi eyithanda uShembe. Siyogana abantu abathi uShembe uNkulunkulu. Ekseni, emini, ntambama nasebusuku. Abantu abathi uma besenkingeni bamemeza igama laShembe. Noma bangabhekana nasiphi isimo empilweni, bangamkhohlwa uShembe ngoba ukubona ngaphakathi. Lithi ilanga lamalanga uShembe ningamgcobi. Ithi uShembe anomgwinya. Hayi, sikuleyo ndaba Manasaretha. Sikuleyo ndaba bantwana benkosi, indaba kaShembe. Shembe ukhona bantwana benkosi. Uyasithanda. Unyazi lungale esizweni samachuno. Kodwa noma sikuyindawo ehlukahlukene, inkosi intambo xhume kuthina yakuShembe. Isakhona abantwana benkosi. Sithi uShembe uNkulunkulu. Sithi uShembe uThixo emhlabeni nasezulwini. Inhliziyo zethu ziyavuma zithi olwethu nyazi, owethu Thixo wasebuhleni bamaNasaretha. Asibonge abantwana benkosi. Nibe nesabathe elihle. Hayi bantwana benkosi, ayitebezeli lentambo engikhuluma ngayo. Esuka kuShembe ize kuthini iNazaretha neNazaretha. Leyo ntambo iqinile ngoba ngezikhathi zonke siyasimdumise. Sho njalo isiqu sesibili sithi uma nimdumisa yena ngezikhathi zonke, ngiyanikhumbule uma niya njalo entabeni, kwaseyintaba enhlangakazi. Ithi uma niya njalo entabeni enhlangakazi ngezikhathi zonke, ithi uShembe angeke nginikhumbule. Ithi uma nithandaza ngezikhathi zonke, ngeke uNkulunkulu anganikhumbuli. Ithi noma nasiphi isono, mawuhlezi njalo inhliziyo yakho uyibeke kuNkulunkulu, uyakukhumbule. Ithi anomdumisa njalo niye ngamasabatha wonke emasabatheni, ngoba anulazi usuku uNkulunkulu awanikhumbula ngalo. Awusazi nalesono naso uNkulunkulu uyokuthethela nini ngaso. Ngokumdumisa kwakho ngezikhathi zonke, hleze lesono naso, lokugulo nakho uNkulunkulu uyokuchitha ngalelo langa. Nalokugulo okuphethe akuphilise uNkulunkulu. Nale inkinga obhekene nazo uNkulunkulu ayiqede ngalo suku, ngoba awuphezi ukumdumisa ngezikhathi zonke. Uyawuhlala njalo ucabanga indaba kaShembe, le ndaba eyasiqoqa eyasiletha ebuhleni bamaNazaretha. Bantwana benkosi, asibambeni noma kunzima izilingo iningi emhlabeni. Indaba kaShembe abantu akabayiqondisisi kahle. Bamazi uShembe uthini, bazibonela nje umuntu wasemhlabeni. Indaba kaShembe indaba efihliwe engavezela abantu abaningi. Kodwa uma usuyibonile, ubambisise, ngoba le ndaba naphesha kwethu nikhona. Shembe uyizinto zonke kumuntu ngezikhathi zonke. Shembe ubaba, Shembe umame, Shembe ungumesulu wenyembezi. Shembe bafowethu akachazeki. uShembe ubaba emhlabeni
naphesha kwethuna futhi ukhona nguye abe ubaba. Sithi isiqu sesibili ithi noma ususesihogweni uthi ngiyofike ngikuthathe ngikufake phansi komjivo wami bese ngithatha imali ngiphonsela uSathane, abuze uSathane ukuthi yini ishembe lo iphethe, uthi ngiyothi ngiphethe into yami. Ubani ongafisa ukuba yinto kaShembe? Hey, abantwana benkosi kuningi. Uthi ubhombele isitimela samampondo ngikhuphukile ngiyentabeni ngumfo Mzazela kasokhabuzela kamayekisa. Uthi kodwa ngithe ngehla ngize emhlabeni ngaze ngubaba wento zonke. Ithi utshani babukhuza ingcwele, umoya wawusukhuza ingcwele. Uthi he namatshe ayekhuza ingcwele ngoba hey ayibona ubaba asesulwini. Uthi la khona esekwazi ukubona into enze ngayizona izinto ezenzeka kusasa nento ezokwenzeka eminyakeni 10 ezayo ngoba yena uNkulunkulu.